Nkosi yami. Hawu bakithi. Hawu bakithi. Nampa ke, yabo bangakanani bayokwehla lapha. Mana. Hawu, sawubona lwandle wami. Manini. Umema usaba kulwandle wakhe. Lezi ngane obayishintsha nje, Nkosi yami, nangeshintsha nangumncane yashintsha. Lezi ngane oba lezi ngubo lezi kade begqoke ekuseni. Kunjani? Siyaphila. Hawu bakithi. Hayi ke lunga, nangibaba umshela ubami, nanguzama baba lo segoli. Hey, welokhu uza ume kancane nalento yakho lapha, sibhizi la. Vala, sizobuya sikuthinta sesihlangene. Asayidinga usizo lwakhe eGoli. Hayi, hey, awume kancane nalento yakho. Mana sobe sikuthinta masiqeda la. Siyabonga. Siyabonga Ngwenya, siyabonga mfowethu. Man, sure. Hawu, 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 hawu. Manini, chazani kahle ke, ma'am. Awuphinde uchaze, council. Yebo. Chaze lolu daba ade uchazele umuntu, sesiyalibona ke manje practical. Yebo. Le ngane wephethe lesikhwama. Phethe into eziwu-2 phakathi. Nkosi yami. Nakho Okay. plastic. Oh, okay. Ehhe. Awuthi ngibone kahle. Kuplastic uphethe izinto zasekhaya, uzonyuka ngazo. Oh, lezi. Yebo, masefika la besefaka impahla zesikole. Oh, lezi ezasekhaya lezi. Ehhe. Sekufuna beshintsheke manje ukuze bengene ohambo. Yebo. Every day lezi ngane Every day. Nsuku zonke. Laba. Laba. Njengoba bebancane kangaka. Ayi. Khona bawela nomvoti. Khona bawela nomvoti lawa amanzi lawa abahlala ngale. Sibabelethe bebaningi bengenayo indawo ezohlala kuyona. Ngoba lapho sasifisa ukuthi kube khona ibridjana nje. Noma ibridge elincane. Ley'nyawo. Wakhona kule mizi lapha ngaphesheya. Ukuthi nje kuthiwe. Iwela umvoti impela, izoqala ingene emanzini njengoba ebanda nje, singena kuwona siphumele ngaphesheya kwikhane sigqoka. Nkosi yami. Lezi ngane nje ziya kuleya mizi lapha phansi. Yebo. Sazohamba yonke le ndawo, yonke le ndawo sizoyifika enzansi. Ake ngibukeke le ndawo yenu. Ha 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 ha. Qala umelana. Mana, leli tshelani leli? Elakamasipala, ngicela ngisho ukuthi Kwenziwani? Ababe ababesho ukuthi Mana-ke, Mowbray access route in memory of all those who lost their lives. This access route, jointly funded by Umvoti Local Municipality and Umzinyathi District Municipality, was officially opened by Worship the Mayor, Councillor PMS Ngubane, and His Worship the Mayor, Councillor MS Yengwa, on the 2nd February Thank you. 2006. A true